ngiyaye ngihlale ngithule ngicabange ngomajotha ngiyaye ngihlale ngithule ngicabange ngomajotha inqanqathela zakho ziyakhumbula wendoda inqanqathela kazi ziyakhumbula wemfana ukuba umuntu uyavuswa abe ngiyamvusa ungajotha webaba azosithulelo kokugcina ukuba umuntu uyavuswa abe ngiyamvusa ungajotha wemama azosithulelo azosithulelo kokugcina majotha wema azosithulelo kokugcina Ngibingelele uViconzo washozi lokhulumayo. Bafethu ngizonethulelana-ke umsebenzi wami omusha ozophuma maduze. Isihloko sakhona sithi nje ikhono lami. Mayelana ne-date othi umsebenzi uzophuma nini ngicela ukuthi ngigxile lapha epagini ku-Facebook uthi nje Viconzo Shows la kuzophuma khona imininingwane ukuthi iphuma nini, itholakala kuphi kanjani. Nje bafethu ngicela i-support yenu kunina nonke. Ngibonga abafethu engisebenzisane nabo e-studio, ngiphinde ngibonge vice versa ngokushutha lokho enikubuka njengamanje bafethu. Ngiyabonga ngicela nje i-support yenu. Thank you.